Sibingelele. Kule video sifuna ukukhuluma ngendaba ebaluleke kakhulu. Umhlaba uyavungazela. Abantu bayaqala bayasensa ukuthi no, khona okubi okuzayo. Khona okungekho kuhle okuzayo and kubalulekile ukuthi siyamukele ireality. Singafani nalaba abathi betshela ukuthi kuzuzamcola badaza inkani yabo. Baqhubeka nezinto zabo as usual. Yabo banganaka. Kwathi sekufika uzamcolo kwabo ukuthi akusekho ukwenze njani. Yabo ziwu2 izinto ekunamahlebezi ukuthi ziyeza. Ilento ye-digital ID nempi yomhlaba. Ukuthi kuzofika kanye ukubili noma khona kuzofika kuqala kodwa ziyeza zona. Now, umbuzo obalekile ekumele ukuthi sibuze wona. Mangase kuthiwa asakwazi ukuthola ukudla kule zitolo, sizokwenza njani? Nansi inkinga. Phela manje we are dependent kule zitolo. Ngisho sesidla ukudla okungekho right, still siyakudla ngisho kusigulisa ngoba asinayo enye option. Kungenzeka kufike i-digital ID kuqala, kungenzeka kufika impi kuqala, kungenzeka kufike ukubili kanye. Uma sifika esigabeni sokuthi ukudla asikwazi ukukuthola, sizokwenza njani? Sizele sineyingane, sinamakhosikazi, sizokwenza njani? That is the question we should be asking right now, sabantu, samadoda kakhulukazi, ukukhuluma namadoda kakhulu, sizokwenza njani? Because muye emsebenzini, uyela ukuyosebenza. Yini oyisebenzelayo ukuthi uthole ukudla. Zidla ingane udle nawe. I-shelter vele usuke usunayo into eyi-once off i-shelter noma ukhokhele ezinye izinto kodwa i-priority enkulu ukudla. That's why nabantu mabefuna ukuthi bakulawule into yokuqala bakuphuca kona ama-means ukuthi ukwazi ukuzenzela ukudla. If kuthiwa uyakwazi ukuzenzela ukudla akulula ukuthi ukhontroleke. Uma ukwazi ukuzenzela ukudla akulula ukuthi ukhontroleke. Sizokwenza njani-ke thina? Nasi isikhathi siyashesha nezimpi zaqala manje. Nalento yama-ID yasondela ngesivinini. Because whether we like it or not, we need to come up with a solution. We need to go back to indawo zamakhosi, indawo zasemakhaya. We need to go back to where we were. Phela thina besinesystem yethu yokudla. Besinesystem yethu yokuphila. Sinendlela yethu sayiphiwa but sayilahla. Sathatheka, sabothathekile noma salutheka. Sayilahla le indlela yethu. Namhlanje sisobishini. Umzali wayethi mekukhulisa akukhulisela ukuthi ukwazi ukusurvive ngaphandle kwakhe. Thina le system esingene kuyona, esilutheke ukuthi singene kuyona, isifundisa ukuthi sithembele kuyo ukuze izokwazi ukuthi silawule kahle. Nakho ukuthi sibheke kuma digital ID, sibheke kwimpi yesithathu, World War 3 bani. Yeah. Sibheke kuyona manje. And singaphansi kwe system silawula iyona asikwazi ukuyimela. Ukudla sizokuthathaphi? Kule video ngifisa ukuthi ngiveze iprogram engidesignile engifikile nje izolo, right? And into ebuhlungu kakhulu ukuthi le program izoba nzima ngoba izosiphoqa ukuthi kulabo abayimisela ngokuthi sithole ama solutions. Kulo ngenandaba ayikhuleka futhi noma ngaskip ivideo. Ngikhuluma nalabo mina abayihluphayo njengami ukuthi ithini solution, ithini way forward. So le program into eyinkinga ngayo ukuthi izosiphoqa ukuthi senze into enzima ehlulayo futhi. Le program izosiphoqa ukuthi number 1 sibe munye. Le program izosiphoqa ukuthi sibambisane. Le program izosiphoqa ukuthi silekelelane. Yabo, sisizane. So umakhelwane, yabo, sabe indawo eyodwa izosiphoqa. Futhi izosebenza kakhulu mawukuthi abantu bawomakhelwane basondelene. Mhlawumbe let's say ngaphansi kwendawo yenkosi yakwamakhanya, imindeni yalapho igodi kube ukuthi zizobambisana zisebenzisane kule program. Izosebenza kahle mawukuthi imindeni esondelene. Ake singene kuyona le program ngichaze kahle. Alright, nansi le program engidesignele ukuthi ikwazi ukuthi sisize ukuthi sikhiqize ukudla kwethu. For example, sabantu basembumbulu njengoba ngowasembumbulo.
ngoba ngishilo ngathi le program izodinga abantu ukuthi babambisane, babe munye, basekane, balekelelane. Futhi izodinga kakhulu ukuthi kuba abantu abasondelene ukuze izokwazi ukuthi isebenze kahle. Ngizo-indicate ukuthi ikephi la izosiza khona ukuthi basondelene. Kuzobasiza kanjani abantu ukusondelana kule program. I-program ye-farming, right? Abangoni 12 farmer program yokuthi sisize ukuthi sikwazi ukuthi sikhiqize ukudla kwethu. Nasi isikhathi siyahamba. Sizokuthatha ukudla uma sekuthiwa sekuvaliwe na? Right? Ngize ngafaka start date la ngathi u2027 start date. Why ngiyibiza ngokuthi 12? It's because idinga abantu abawu12 nakho lapha kubhaliwe ngithe 12 people. Idinga abantu abawu12 esibongweni. For example, njengoba ngowakaMakhanya okusho ukuthi kuzomela ngithola abantu abawu12 kaMakhanya. Right? Abazoba interested kwi-farming. Abantu abawu12. Ukhumbuleke ukuthi izibongo zivamise ukwakhelana. Uthola ukuthi ikaMakhanya la, ikaMakhanya lapha, ikaMakhanya naphesheya. It doesn't matter ukuthi akuyona indlela eyodwa as long as niyisibongo ukuthi no thina somakhanya napha abantu sibatholile abawu12 abafuna ukungena kule program ye-farming, right? Kuphinde futhi izodinga izibongo eziwu12, right? Izibongo ziwu12 esibongweni sisinye kuzophuma abantu abawu12 abazoba interested kule farming, right? Siqhubeke izokwenzeka for 12 months. That's why ngithe abangoni 12 farming program. Izodinga abantu abawu12 esibongweni, idinga izibongo eziwu12, izokwenzeka for 12 months. Ake size lana ke. Nazi izibongo eziwu12 ngibhalile la i-example le. Nazi izibongo eziwu12. Le izibongo eziwu12 zingaphansi kwenkosi eyodwa ukuze kuzoba lula. Noma zingaba ngaphansi kwamakhosi ahlukahlukene uma ukuthi asondelene. Kodwa izosebenza kahle lento uma ukuthi basondelene labantu. Yabo? Right? Nazi izibongo eziwu12 ngayibala Makhanya, Mkhize, Myeza, Njapa, Nxumalo, Shange, Nzimande, Ndlovu, Gumede kuze kuyofika Ngcobo. Right? Ngithe esibongweni izodinga abantu abangaki abawu12. Right? Labantu abawu12 enyangeni yokuqala angithi ngithe izoba 12 months. Enyangeni yokuqala ngithe izoqala nini? Ngithe izoqala ngo2027. Right? Enyangeni yokuqala ngo2027 ngoJanuary labantu abawu12 esibongweni sakwaMakhanya kube ukuthi bazokhipha u200. Bangaki bawu12. Bebekhipha u200 leyo mali izoba u2400 esibongweni sakaMakhanya. Ukhumbula ibongo zingaki zu12. Uma sebewukhiphile lo 2400 abakaMakhanya, uma sebehlangana nezinye izibongo baba bawu12 labo 2400. Okusho ukuthi labo 2400 bazoba u28800 ngoJanuary. Leyo mali ihambe iye kephi? Iye kwaMakhanya bayokwenza into ephathelene ne-farming. Kumele benze into eyodwa. Yabo? Kumele benze it's either bazoya kwi-livestock noma bazotshala ngale mali le bazoyithola. Kulandele enye inyanga kuqhubeke futhi abantu abawu12 esibongweni bashaya u200. Lo mali yenza u2400. Bese ukuthi izibongo njengoba ziwu12 zihlanganise yonke zinika isibongo esisodwa izobe siyubani? Isiwu28800 ngoFebruary. Leso sibongo leso for example likaMkhize bahamba bayokwenza enye into, bangenzi into enziwe uMakhanya. Benze enye into ekwi-farming noma ekwi-livestock. Right? Kanjalo nakaMyeza benze the same thing. Kushayela uMyeza istokfela se-farming lesikahle kahle. Ushayela uMyeza ngoMarch. ngoJune, ngoApril ushayela ubani? uNjapho. Kanjalo Nxumalo, kanjalo Shange, kanjalo Nzimande kuze kuyofika egcineni. Right? Uma sekuqediwe unyaka, umndeni nomndeni kumele ukuthi kube ukuthi uphikhile ukuthi uzokwenzani. For example, napha bakwaMakhanya ngo28800 wabo 800 bathe thina sifuna ukuthi sikhiqize izinkukhu kuphela. So focusa lapho nje kuphela, sikhiqize izinkukhu endaweni engaphansi kwenkosi yakwaMakhanya for example. Right? Napha bakaMkhize nabo basendaweni engaphansi kwenkosi yakwaMakhanya ngowabo 28800 bathe thina sifuna ukufocusa kuyikapa.
Ngalaba kaMakhanya bafokusa ku-chicken. I-chicken ikhiphani, ikhipha inyama, ikhiphani, ikhipha amaqanda, yabo. So bazoba busy nalokho nje bona. Ngala abakaMkhize njengoba befokusa kuyikaphu, isikaphu sikhiphani, sikhipha inyama, sikhipha amafutha, sikhipha iwulu. Kanjalo nabanye napa bakaMyeza nabo ngowabo 28,000 bathe thina sifuna ukuthi sithole amathole. Right? Kanjalo napa noNjabo bathe thina sifuna ukuthi sithole imbuzi, yabo. Kanjalo nabanxumalo bathe thina sifuna ukutshala ummbila. Sifuna nje thina ukufokusa kummbila nje kuphela. Sitshala ummbila. Lo mmbila musumningi futhi sizowusebenzisa ukuthi siugaye ukuze sizokwazi ukuthi senze impuphu. Yabo. Siqhubeka kanjalo napa nabakashange bathi thina ngowethu 28,000 sifuna ukuthi sifokuse emazambanini. Sidila namazambane nje kuphela. Sabantu bakwaShange. Sidila namazambane kuphela. Kuqhubeke uNzimande la ngowakhe 28,800 sifokusa kubhontshisi. Abanye amadumbe, abanye ubhatata, abanye amakabishi, abanye spinach namabhatha nani nemfino. Abanye mhlawumbe inkomo nabo. Right? Labantu bangaphansi kwendawo eyodwa bayibongo. Bese kuba ukuthi ke by end of unyaka wokuqala lezi zinto zonke izobe zikhona esigodini lezi zinto lezi. Bedlala isitokfela sokuthola lezi zinto lezi. Right? Noma izobe siqalile iprocess yokuthi zibe khona lezi zinto lezi. Ngoba ifinance izobe ikhona besiholisana. Right? Umuntu nomuntu angenze into eyenziwe umunye umuntu. Yabo? Bese kuthi emva kwalapho kuba ukuthi sohwebelana. uMakhanya njengoba enezinkukhu zodwa bese efuna ukuthi athole amafutha uzoya kaMkhize aye nenyama yakhe yenkukhu siyahwebelana siya exchange yabo. uMakhanya befuna inyama yenkomo uzoya lapha kaMyeza yabo, anginike inyama yenkomo ngimnika inyama yenkukhu, siya exchange, siya trade, siyahwebelana yabo, singaphansi kwesigodi esisodwa njalo yabo. Kanjalo mawukuthi nangu uNzimande uphethe amadumbe befuna ubhatata uzoya kwaNdlovu bahwebelane. In that way sizokwazi ukuthi ukudla kucirculate kuthina sihwebelane, kodwa futhi sibe sikontrola ukudla kwethu. Ukusondelana kuzosiza ke ngobani ngisho ngathiwa sekufika impi, ngoba phela ukhumbule khona abantu abazoyibuka njengomsangano lento le, kodwa mhla isimo sesifikile bayobebelwe bekufuna ngenkani lokudla. Akufani noma uzotshala uwedwa, ngoba umuthi uzotshala uwedwa mhla abantu sebelwe sebelilambile bayokuthola kalula lokho kudla, bayokuphuca kalula. Kanti ubambisene nomakhelwane nezibongo ezinye, noma sekufika impi nobambisana ukuthi no, sivikela ongekwethu manje, sivikela ongokwethu yabo. So kuzokusiza futhi lokho ukuthi nibe ne-unity kuleyo ndawo, nibambisane nibe munye, nomndeni uzokwazi ukuthi ube strong na, ngobani nizoqala nenze as umndeni, nenze as isigodi yabo. So kuzonisiza ukuthi nibambisane nibe munye, iprogram yokuholisana yokuthi singene kwi-farming. So bengithi angiveze le program, mhlawumbe bakhona abanye abazoyibona bayibona ukuthi inga-implementeka ngasendaweni zasemakubo yabo. Nami on my side ngizozama ukuyiphusha noma kuzoba nzima, ngoba abantu balikhuni abantu bahlula uJesu, balikhuni abantu. Ngisho ngathi umuntu izomsiza kanjani into, umuntu okumenze lutho mesethi ufuna ukuba nenkani. But we do need to go into farming. Ake siyeke idokfela zotshwala manje, ake sifocus entweni yokuthi ukudla sizokukhiqiza kanjani. Ngicela ukuthi ngibambe la. Siyabonga kakhulu.